Sanibonani ney'ngane zakwethu, phinde ngibingelele nayo i-line-up engaba ngcono kusasa ukuze sishaye le team le yabathi Richards Bay. I-line-up engicabanga ukuthi kungangcono nabo mengasebenzisa yona. So eqala singaqala ngayo uVuma njengokujwayelekile nje, uVuma ongavumi kube nguye kuSolomon ngoba uSolomon uyakwazi uku-overlap-a, uyakwazi uphinde abuye azokhava i-space sakhe la esuka khona. U-good kakhulu kunoFrost. Kube uMsimangu, uMsimangu usedlale kahle kakhulu bafowethu, vele nje ku-obvious sidinga omunye umuntu lapha, sisadinga noMsimangu akakenzi iphutha. Kube uMiguel, vele uMiguel vele uzovele aqale bafowethu, i-favourite ka-coach futhi uyadlala, udlala kahle kakhulu. Kube uDof, uDof since esafikile eChiefs akalenzi iphutha lapha emuva, esadlale kahle kakhulu. Isahlangana nje i-back four yayilaphana nje ayithintwa, ayithintwa. Kuzoba uCele lapha esiswini oshaya i-deep six, ebizwa kanjalo kuthiwa i-six, i-deep six. Kuzoba noMaClue, ya uMaClue nguye ohambayo ngokwami. UMaClue kumele ahambe, mayehamba ezongena lapha esiswini bezodlala i-double ten noNgcobo aphinde abuye azo-assist-a la, abuye azo-assist-a la okukhona khona uCele. Uzohamba ushaya i-double ten futhi uzoshaya i-double job ngamanye amazwi. Umuntu ozobanjelwa ozoma laphana kuzobe kunguye uCele, yebo. Siye lapha kuSerena. USerena umnandi mayeqhamuka kuleli sayidi leli bafowethu, yabo. Leli sayidi uSerena kumele aqhamuke kulo, alikho elinye, uyabo. So mayemdlalisa u-ten u-coach laphana uyahluleka ugcina bezotakalana noNakhuza noPhulemodi lapha kuleli sayidi eliyi-one, kugcine kungasabonakali ukuthi benzani, yabo. So laphana nje u-right kakhulu lapha ewingini, eqhamuka cut-e in ngoba uyakwazi ukukhera, ya. Sizobeka lapha uNgcobo, uNgcobo ngicabanga ukuthi lapha ku-number ten u-right kakhulu, lapha u-right kakhulu lo uNgcobo. So izobe imnandi kakhulu mengaba kanjena. Kuzoba uLilepo, yabo. ULilepo obvious bafowethu, niyibonele lana egemini esibuya kuyo, niyibone uLilepo udlale kahle kakhulu. So asikhali ngalutho, bese kuzoba uHlongwane. Bengifisa ukuthi u-coach anikeze lo mfana lo ithuba, uHlongwane bafowethu, ngiyafisa ay'bonakalise naye ay'hlulekele. Engicabanga ukuthi lamagoli lawa awayekile ngeke ayekwe lamajita lamadala, ngeke eze awayeke uHlongwane. Ngibonge bafowethu ithuba, nisale kahle nibe nobusuku obuhle. Danko.